enzeke eGoli engingafuni ukugxila kuzona ngoba angikho lapho, kodwa ngisendleleni esenza ngayo izinto uma siphambana. Siphambanile naye nezenze eziningi uma bengumuntu ofana naye ebengiyombiza ngamagama, kodwa ngenxa yokuthi ngimbeka amabala noma ngabe kuthiwa urong kangakanani, kunalokho ngizomkhumbuza ubuhle ayibona, silungisa amaphutha siqhubeke sibheke phambili. Ngenze njalo nangesikhathi ngithola akwenzile eGoli. Kuvela ukuthi ngibe nephutha emveni kwalapho nje sisanda kuxolelana. Ngaposta othile wesifazane waphesheya ngimama ngilipsinka njengawo wonke omunye umuntu olipsinkayo la uma sidlalela either sicula amaculo noma silungisa imovie thizeni. Enkulumeni yami nodade kuyavela ukuthi akuhlalanga kahle lokho kuyena, angimsoliki futhi ngikulungele njengoba bese ngenzile nasesikhathini esedlule ukuthi ngixolise uma lokho kuhlale kabi kuyena. Engikhala ngakho nengicabanga ukuthi kungiphazamisa kakhulu indlela akhuluma ngayo uma ephazamiseke emoyeni. Akhulume angagcini nje futhi ngokukhuluma kanjalo aphinda bese yakubhala. Kunamagama awakhulumayo angehlisayo kulesi sigaba engicabanga ukuthi mina mhlawumbe ngirong, engicabanga ukuthi ngikusona mina. Engithi mhlawumbe wenza izinto engingazenzi mina mangingazwani naye. Angithi kakabe yimina futhi angifuni ukumcontrola ngoba angifuna abe yilento engifuna abe yiyona because uzogcina esenza izinto ezirong akabe uyena nje. Kodwa ngazi noma nizwile inkulumo yami naye ngoba futhi nakhona kuvele sengazi ukuthi asizwani. Unokungibiza ngamagama angiphoxayo. Uxolisileke enkulumeni yami naye. Okungithusayo ukuthi akaqala ukuxolisa. Kungenza ngiyitshele futhi ukuthi usazoxolisa kushuthi mhlawumbe kaningana. Isicelo mina ebengizosicela kinina sengenzela nikuphendule konke. Ilokhu ukuthi kubuka sengazi ukuthi mhlawumbe sisheshile ukusheshe sivumelane ngesuitcase ukuthi silethe singabawa amafoni. Uma ningangivumela mhlawumbe sithi ukuhlehlisa lokho kuze kube ukuthi mina naye siyabonisana ukuthi sivumelana ngani, siphikisana ngani. Ngicela ukuma la izehlakalo zakamuva zezinto esizikhuluma mina naye einkundleni zokuxhumana azisona lesi sibonele esihle. Abanye bathi asingene ku-inbox sikhulumele khona ku-inbox le. Kodwa nginalo uvalo lokuthi abanye bathi asibuye ngoba sisijabula. Nginalo uvalo lokuthi kuzobe sengazi ukuthi fake ke lento esikhuluma ngayo. Abantu kubalulekile bekwazi konke okwenzakalayo. So ke ngithi angizoyindlala kini njengosisi abadala ukuthi singavumelana yini mhlawumbe ukuthi sithi kulihlehlisa kancane usuku lwesuitcase kuze kube ukuthi mina naye siyazwana. Ngicela ukuma lapho okwamanje bese mhlambe ngizwa ukuphawula kwenu ngoba angenelisekile kwamanje kunezinto ebengifisa siqale silungisane khona kuzona. Mhlambe ke Pauleni kwenu ngiyophinde ngikuthathe noPaula kwabantu ngoba ukuthandana kwethu akusikhona okwakwamavunda nakashezi kuphela kodwa neNingizimu Afrika cisha yonke iyabona. Ngiyokuthokozela ukuthola mhlambe nezimvo zabantu nje abakhona la abazofona nabo beveza ukuphawula kwabo, kodwa kakhulu ngithe ake ngiqale ngani ngizwe kunina njengodadewabo bankosazana ukuthi singavumelana yini kulokho. Ake ngimela okwamanje.
Ngiyacabanga ukuthi ngiyezwakala Vundla. Ngiyangizwa. Uyezwakala ma, uyezwakala. Okay. Okokuqala nje ake sivume ukuthi intombazane yonele ibe nalo iphutha. Siyakuvuma lokho futhi asikhombisanga nathi ukuyeseka kwasekuqaleni. Ohambeni lwayo nje laseGoli engiyize noma singafuni ukugxila kakhulu lapho. Thina njengosisi bakhe bese ngakujabuleli nathi lokho. Kangangokuthi uyenzi. Uze wambuza ukuthi yini into ehlalele lapha eGoli. Emva ukuthi sekuphuma ke izithombe amavidiyo okuqatshulwana nani. Wabuzwa ebengayibambiki ingcingo zethu. Siyakunderstand ke lokho njengoba ke sisho ukuthi intombazane iseseyingane mhlambe angazi ube excited kakhulu ngothando lwenu ukuthi lisebantwini liphakathi kwabantu lisemehlweni kabantu wagcina seyikhohlwa yena ukuthi ungubani kumele futhi aphile kanjani. Uyabona le eyamagama akubize ngawo ngaze ngambuza ngoba ngifuna ukuthi siqale lapho Mavundla ukuze uzobona ukuthi akukho esihambisana nakho. Yebo ungowakithi siyameseka kona konke okuhla soke kwenza nakulokho sizomshaya. Wakubiza ngegama lela kubiza ngalo ngambuza ngathi kuyakhulunywa yini kanjalo nendoda. Uyabona okungenzeka Mavundla indlela mhlambe enijwayele ukudlala ngayo ma angazi manifonelana ezingcingweni. Waselibala ukuthi manje lento ayishoyo uyisedlangala leni sokuthi akubize ngaleli gama akubiza ngalo. Asikhombisanga ukumeseka lapho ngambuza ukuthi kuyakhulunywa yini kanjalo nendoda noma ngabe ke mhlambe benijwayele ukudlala kanjalo kodwa angeke phela manje kumele ubheke ukuthi manje lokho usukukhuluma kuphi. Nathi futhi esikubonayo Mavundla ukuthi kukwehlisa kakhulu isithunzi. Kuyeke nje ukuthi mhlambe uMavundla noma ngabe yiphi indoda ayikho indoda engajabulela ukuthi ngiyibize ngompandlane edlangala leni. Ayikho indoda engajabulela ukuthi ngiyibize ngomnyamane edlangala leni. Ngisho imnyama izazi ukuthi imnyama. Kungcono badlala sobabili. Sisobabili. Bengekho abanye abantu. Ngiyakuzwa Sibari. Ngiyafisa ke kodwa futhi ukuthi ningajabulisi mina. Imibono miningi yehlukene. Bakhona abanye abathi bekufanele vele nami lento engiyenzile ikumlulaza ukuthi ngithi sengimbeke ebalazweni njengoyena engiphila naye. Sengazise nezwe lonke emveni kwalokho mina ngiphinde ngifaka ivideo la ngibuzwa khona intombazane le yaphesheya bese mina ngiyaphika. Bakhona abanomuzwa othi nabo bebengaba nomuzwa ofana nowakhe. Emveni kwalokho bese bekhuluma ngendlela abazoyixolisela kamuva or mhlawumbe abalibona iphutha. Angazi kodwa ngiyakuzwa amadlameni. Lilonke kodwa ngithi ningangidudi ngoba ezinye zezinto zenzeka nisiduda nisenzisa izinto kanti mhlawumbe vele sironke. Yabo. Ngale nje kwegama lami ukuthi lingakanani nani angikholelwa ke futhi nakakhulu kulento yamagama. But ngifuna ukubuka nje lesisenzo. Kungakhona sathetha icala laseGoli noma sithetha icala lani. Sithetha indlela yokukhuluma nomuntu othandana naye mandimande ukuthi kuhambe kahle yini lapho. Singayilungisi noma senze njani kuleso simo esinjalo. Ngale kwalokho isicelo sami sithi kubuka sengathi kuningi mina nodade esingavumelani ngakho endleleni yokukhuluma kakhulukazi. Singathi ukuhlehlisa kancane lento yesithi manje. Hayi. Ngizoqala ngibonge nje kuSibari ukuthi kuthe noma sekuneyinkinga uphinde futhi usilande ukhulume nathi ngoba nasekuqaleni ngesikhathi udadewethu ekuhlulile wakwazi ukuthi usilande. Ngiphinde ngijabule futhi ngaphakathi ukuthi uculi kadadewethu usalifakile namanje noma kunje lokho kuyangithokozisa kuyangijabulisa. Labazanhla. Udadewethu sikhulumile naye.
sakhuluma naye sabona futhi ukuthi uyasizwa ngoba uye waxolisa. Angimvuni-ke ngoba kungowakithi. Waxolisa sayitshela ukuthi sekudlulile konke sekuphelelisiwe. Angazi-ke noma uSibali iyona ndlela athi mangabe kuney'nkinga alungise ngayo iy'nkinga. Ngibone ngathi uSibali iphutha likadadewethu uye walungisa ngephutha. Udadewethu usamncane. Noma ubani ubengaphakanyelwa umoya. Kodwa indlela yokukhuluma ibalulekile. Mina ngibone ngokuthi ngathi sekusempini manje. Uma ngabe udadewethu efike wona eGoli, samkhuza waxolisa wabuya. Esebuyile uSibali uselanda ivideo yakudala. Noma ngabe intombi yaphesheya, kodwa uSibali uyilandile leyo video wayifaka. Engingazi ukuthi inhloso yayo bekuyini. Angisho futhi ukuthi udadewethu ube right. Okwesibili, ngicabanga ukuthi njengoba usho nje ukuthi bekuzoba nomcimbi we-suitcase la khona ebenizofike nimyala udadewethu nina bakaMavundla nimtshele nangendlela abe ezogqoka ngayo. Engicabanga ukuthi udadewethu besehlala yedwa isikhathi eside. So lokho akwenzayo kungenzeka ukuthi ubesekujwayela ukukwenza. Kodwa ngenxa yokuthi nisayiqala lento indlela yenu, benizofike nimyale ngendlela enifisa ukuthi abe yinto yenu, abe yilento enifunayo ukaDlaba. Uma ngabe uSibali esehlehlisa umcimbi, lento le iyangikhathaza ngoba kusho ukuthi udadewethu kuyokwenzeka ngelinye ilanga athi ngephutha bese kuthiwa hamba ekhaya ngoba awunanhlonipho. Angisho ukuthi ngithini kodwa angivumelani nawe Sibali ukuthi sihlehlise usuku. Asingavumeli izigemegeme ezincane eziqalayo ngoba lento sisayiqala siyayiphemba futhi siyenze phakathi kwabantu abantu bayithakasela. Kodwa sengibona ngathi uSibali usethatha ngamawani. Siyaxolisa, siyazehlisa. Kodwa iphutha lilungiswa ngephutha Sibali. Bekumele ukwamukela uxolisa kukadadewethu, umlinde, umbone ukuthi uyashintsha yini. Kodwa umnikanga ngisho isikhathi sokuthi azibonakalise ukuzisola kwakhe. Wavele wamshaya ngentombi yaphesheya. Njengoba nobengekazi adinwe eselandela umlungu. Kusho usengcono kakhulu phela lo waphesheya okudlula mina. Kodwa siyazehlisa Sibali, siyaxolisa kakhulu. Sikhulumele nawe dadewethu. Ngicabanga ukuthi uyayisola naye kakhulu. Kodwa niqale naba abangani ngaphambi kokuba nifike kuleli zinga naze najwayela indlela yokukhuluma. Ngicabanga ukuthi benizomluleka mangabe seniletha isuitcase. Ngiyabonga. Angisakuzwa ke Magcwensa. Ungixolele. Ukukhuluma kwakho kuyaqhuma. Yabo khona la engikuzwa khona. Ngiyafisa kodwa ukuzwa mase usuqedla ukuthi ngikuzwe ukuthi uthini mama yabo. Angikuzwa. Ikakhulukazi kule ndawana engithi mina kuwena. Sisakhuluma nje kuphela ngendaba yokukhuluma. Nendlela yokukhuluma. Kodwa ngizizwa futhi manje sengazi ukuthi sengisenkantolo. Yentombazane yaphesheya. Ebengithi mina ikhona indlela yokuthi mhlawumbe singaqedela indlela yokukhuluma. Bese sidlulela kulokhu kwentombazane yaphesheya ngoba nginenkinga weMagcwensa kulokhu ukuthi kusho ukuthi mina emveni kokuxabana nomashezi bengeke ngisadlala ngisho iculo elithi antshelele lithu abathi bolichutha phambili balichutha. Kusho ukuthi mina bese kuzoba ukuthi ngalelo culo ngichaza ukuthi mhlawumbe sengiphambili. Ngizama ukuchecka leyo nto ukuthi la Magcwensa
sinomashezi ohambe waye eGoli. Wafika eGoli. Wabonana nomfana esingamfuna size simthole lo mfana. Akangagcina ngokubonana nalomfana. Wemukela imbali kuye. Akangagcina ngokwemukela imbali kuye. Wamgaxa ucu esandleni. Akangagcina ngokumgaxa ucu. Wakhipha isiphongo wamqabula umfana. Akangagcina ngalokho washutha. Akangagcina ngokushutha waphosta ezinkundleni zokuxhumana. Umfana lo engithi kuwe uma ngake manje ngigibela imoto zokuqala eziye eGoli. Umfana ngingamfika mina eGoli. Angikaze mina ngiphakamise izwi. Angakaze mina ngimbize nganoma isiphi isici. Mhlawumbe ngale nje ukuthi angisibonile isici kumntakwethu. Ngifisa ukusho nalokho asikho isici engisibona ngimthanda yena wonke enjengoba enjalo. Sizokhuluma la ngentombazane engingayazi ngisho igama layo. Sizokhuluma la ngentombazane engangazi ngisho igama lami. Sizokhuluma la ngemovie edlala kwi-television engingasazi ngisho isihloko sayo. Sevideo engiyifica idlalela bonke abantu beyilingisa. Ngisendimeni yozokulingisa mina. Ngelinye ilanga ngiyafisa ukuyibona nge-actor ngizwa abantu bethi ngenza i-content nje nangalento engiyenza la. Ngiyafisa sengathi ngabe bengenza i-content. Ngisemkhakheni wokulingisa. Kuzolinganiswa icala la ngempela necala lokudlala. Uzongigwebela into enjalo mhlawumbe angikuzwa ngilapho kulo ndawana. Angiphinde futhi ngicacise la Sibali. Nama ngikuzwa kahle Sibali kodwa ngeke ngize ngiphikisane noSibali wami ngizomhlonipha. Uyabona uma usuthi icala laseGoli icala la ngempela. Ngizobuyela lapha ekuqaleni emagameni ami athi udadewethu usamncane lendlela ubesayiqala. Amaphutha vele azoba khona. Bazoba khona abafana bamasudu abazofika bezofuna ukubona into yini. Ngenhloso yokuthi kudlibhike lento eniqalayo lena esithandayo sabakadlaba. Selithi ke elami ngoba uSibali ubethe njengoba ekukhuluma konke wenzela ukuthi mase siphendula sikugoqe konke. Amaphutha kadadewethu ngwavumile. Ngaze ngabuyela ngathi sikhulumile udadewethu. Waxolisa sambuza wasuphuthuma ukungifaka Sibali einkundleni uma uxolisa ugijima yini mhlambe Sibali wami uxolisa uphuthuma kimina nawe kushuthi uthi mawuqeda nje ukuvuma iphutha lakho ungakanginiki nethuba lokuthi ngiveze ukuthi ngiyaxola noma ngixoli emveni kwalokho uthi mawuqeda nje Sibali bese uzongibeka amabala. Ngaze ngalizonda iGoli. Igoli lalitheni lona leli? Wabuza dadewethu. Lalitheni lona leli iGoli? Sibali hayi ngoba bengibeka amabala. Bengenzela ukuthi njengoba uSibali ebethe kumele sivumele nalabo abasenkundleni abasibukayo ukuthi bengene bebeke imbono yabo. Bengenzela ukuthi ngingabi nomona sengidla konke kusho ukuthi iphutha lami libe sekuthenini ngibe sengigijima. Kodwa udadewethu wonile siyamxolisela kakhulu. Impendulo zami bezihamba enkulumeni kaSibali. Ukuba uSibali akaze ayiveze intombi yaphesheya bengeke ngize ngiye nakuyona ngikhulume ngayo. Isizathu sokuthi ngikhulume ngayo uthe uSibali mangabe ebe wrong noma onile uyacela ukuthi simtshele naye. Yikho ngithi angisho ukuthi uSibali wonile cha. Kodwa ngokwami ngibona ngathi uSibali iphutha ulilungise ngephutha ngoba seniqalile lendlela yenu nodadewethu ubungakazi umfake umuntu waphesheya. Isizathu esenze wamlanda njengoba udadewethu onile kangisazi kepha ngibone ngathi kushawa udadewethu. Nami maqhamuka intombi yaphesheya bengingazizwa ngempela ngingelutho. Kodwa futhi ngamaphutha kadadewethu ngiyawavuma futhi ngiyazehlisa Sibali ngiyaxolisa kuwe. Ngiyacela ukuthi usuku lungahlihli. Ngicabanga ukuthi usuku yila ukuyophuma khona iyalo
eziyofika kudadewethu zimakhe, ngoba singamakha ngendlela thina esicabanga ukuthi i-right emehlweni ethu, kanti kaMavunda nimfuna abe yilento eniyifunayo. Kodwa mangabe sohlehlisa usuku, ngibona ngathi uSibalo sethatha ngamawala. Ngibona ngathi noma ngabe kuthiwa niyaxolelana, udadewethu uyahamba, iphutha elincane uSibalo uyombuyisela ekhaya. Ungavumi Sibalo wami ukuthi ivunguvungu indoda yesudu yaseGoli ongayazi ukuthi ibize ngayiphi inhloso izophazamisa ubudlelwano obuhle kangaka. Yinhle lento, abantu bayithakasele, bayayithanda, bayayeseka. Ngomuntu oyedwa nje kubantu abawu4 million, oyedwa nje sekungaze kuhlehle idate. Hayi ngiyakuzwa Sibalo, ngiyakuzwa. Zalo nihlala naye endini umntakwethu. Nginamawala makhulu amaki waqinqala kuthina. Ndari engakusho nje kumphathe kabi usisi. Ivideo loyipostile ngesikhathi esistrong emva kokuba kube khona ungezwani phakathi kwenu babili, wavele wena waposta leya video engicabanga ukuthi iyona yenza usisi ukuthi agcine azakhipha amagama aziswana. Mhlawumbe ngingabuza nje kwena kancane Sibalo wami, nawe uyakholwa ukuthi kukhona into engiyenza nentombazane yesihluthu yaphesheya? Ukholwa ngendlela efanayo nale ndlela abantu abangakholwa ngayo udaba lomfana wesudu aka-MTN? Angeke ngingakholwa Sibalo, nami ngiyimina emva kokuba kade sikunokuba khona ingxabano sibe nayo uthi usungipostela ivideo kanje. Obvious kusho ukuthi kukhona lokho kwenzakalayo ngifuna ukungivezela phakathi kwami nentombi yaphesheya. Sibalo, phakathi kwami nentombi yaphesheya. Angeke Sibalo ngize ngikwazi indlela la uhamba khona, udadewethu akawazi ngithi ukuthi ubuhamba kuphi. Sibalo awucashi ngesithupha la okwangempela ngoba ngifuna ukubuza honest kungadlalo. Ngesingawe wena, mina nginentombi yaphesheya mina. Angiwazi. Akukhona ukuthi ucasha ngesithupha. Yazi ngisho ngani? Ngiyamuza Madlamini phezulu. Umagcwenza uphakathi uhafu umagcwenza. Kodwa futhi wena ngiyakuzwa hayi ngathi uphelele lapho kweni. Umuntu wrong la mina. Yayizinto engichazayo. Ngifuna ukuthi wenze iqiniso ekukhulumeni ngoba ngizodedela umphakathi bangixolele nese ngivala ama comments kubona. Kunama comments engiwabonayo ukuthi ayadlala kanti akudlala, yabo. Ngifuna ukucheck ukuthi mina okwangempela Zalo unento ethi mina ngithandana nentombazane yaphesheya. Okokuqala lokho ake sithi ke ngiyathandana nentombazane yaphesheya, lokho kwenza ukuthi ngibizwe ngompandlana, wenza ukuthi mina kuthiwe mina nginsensitheka namantombazane. Ngibuyile imibuzo engiyishiya kuwena njengoba umamatheka nje Sibalo wami kusho ukuthi kuhle. Ngiyaxolisa, angiqondile Sibalo ukukudelela Nkosi yami, ngiyaxolisa. Ngike ngisakhuluma naye udadewethu ngamyala ukuthi noma ungadinga kangakanani ungalinge ukhipha amagama aziswana kumuntu wesilisa enisuke niphilisana naye. Washo wathi uyaxolisa, ngicela ukuthi simxolisile. Ngathi mina uxolisa ngempela lokho kusuka ngaphakathi wathi yebo ngiyalibona iphutha lami. Ngathi ngiyacela-ke, cela Sibalo wehlele ngezansi, siyaxolisa kakhulu, ishelelekile ingane. Ngiyakuzwa Sibalo wami. Ngangishilo nasekuqaleni ke bafuthi ngiyafisa uphinde nginitshele futhi namanje. Ngathi mina ngiyazi ukuthi amaphutha asazokwenzeka futhi ngiyimisele ngokuthi ngimxolele umntakwethu. Ngimxolele ngakawenza amaphutha ngoba nami ngisenamaphutha engisazowenza. Engingakufisi ukubona kwenzeka ukuthi lamaphutha ande. Kuningi okuhle engicabanga ukuthi siyikho enganeni encane yentombazane ezibuka kuye nasenganeni encane yomfana ezibuka kimi. Kamuva nje
sekunabafanyana namantombazanyana azi ukuthi mayekhula afuna ukwenzani kanjani. Nami ngiyasithanda thina sobabili futhi ngiyajabula ukuthi engikwenzayo ngikwenza nomuntu engimthandayo nengilindele ukumxolela yabo. Kodwa nginalo uvadlwana ngiyakuphinda lokho ukuthi kwesinye isikhathi sinakho ukuthatha izinto ngenhliziyo nokuthanda negugu ngoba uthando kaliboni bese siyisola phambili. Wathi umtolo ibingcono lento yenziwa ngasese ku-inbox. Kamuva nje ninomuzwa othi mhlawumbe vele befanele kube kanjalo ngoba kunezinto ezenzakalayo ezimveza kabi umntakwethu, ezinye ziveze mina kabi kanti mhlawumbe besingayilungisa ngasese. So-ke ngiyafisa ukuthi ngithi-ke ngisenawo umuzwa wokuthi angikakakuzwa-ke Zalo naliso lakwethu angikakakuzwa Zalo ukuthi uthini lihlehle noma lingahlehli i-Portman Cela ukuthi lingahlehli. ngoba yini anifuni ukuzivumela ukuthi sikhulisane singayiphoxi phambi kwabantu. One, lihlehla isuthu kesi. Two, siphume la enkundleni siye kwi-inbox kaMtolo. Kungani nesibari ulethe isukesi emva kokuba ulethe isukesi usondele eduze kadadewethu uzoyiyalela yena umcathuzise kancane kancane. Ngizokwazi ukumcathulisa khona la ku-inbox. Hayi asibone ukukuhle lokho. Asivumi lokho. Hayi. Mhlawumbe ngoba ngimzwile bafethu angifuni vele ukuthi sisande kakhulu la. Ngifuna ukuyivala kanti naye ngiyafuna ukumuzwa. Ngiyafisa futhi vele ukuthi ngiyazi ukuthi besixolisile. La angizange ngizothetha amacala siyakha la yabo. Inenhloso futhi zokuya phambili. Angidubi futhi ngifuna kuvela ukuthi angidubi. Hayi ukuthi mhlawumbe futhi ngiqonda ukuncengwa ukuthi ngincengeni sibali manje ulishehliselani angikho lapho. Kodwa ngibheka nje ukuthi kungenzeke ukuthi mhlawumbe sigijima kangaka nje sizofike sinqubuzeke phambili. Yikho ngithe angilanda abantu abadala abazophuma kithi sobabili baphawule nje ukubuka ispeed seyingane ukuthi nazi ingane egijima kakhulu izofika ishayise phambili. Nakuthi-ke kukhona ukuthi niphike ngoba nakho nina nisabela ihlazo. Alikho ihlazo uma ngabe into thina sibonisana siyivumelana ukuthi yenzeke. Kodwa-ke angazi noma ukhona osafisa ukusho okuthile ngaphambi kokuba ngidedele umphakathi. Yebo Sibani. Yeah. Bengicela ukuzwa nje ukuthi mhlambe uSibani ngabe usenjani nje emoyeni emva kokuba esekhulumile nathi. Uzizwa kanjani mhlawumbe ubuhlungu busafana nasekuqaleni ngoba ngifuna ukubona ukuthi simephi siyaphi nale ndaba leyo kuhlehlisa usuku ngoba seyingiphula umoya angisakhona ngisho ukuphefumula. Ake ngiqale ngiveze nje kuhlala njalo kungithokozisa ukukhuluma nabasekhweni lami. Kuyithuba elive la ncane ikakhulukazi kunithola nihlangene kanje. Okungaze kungiphathe kabi esingabe sisuke sikhuluma ngakho njengalokho kwanamhlanje. Anginayo futhi into. Ngifuna ukuphinde ngiveze lokho. Ngingalwa nabo bonke abantu. Angikwazi ukulwa nabantu engibathandayo. Two, besifazane. Ingakho ngingacabanga ukuthi noke ningibone nangelilodwa ilanga ngisempini. Indlela engimthanda ngayo ngimvikela ngale ndlela ukuthi ningangiboni nangamhlangilwa. Nangamhla ningifica ngilwa nenye insizwa ngovele ngiyeke make kwaqhamuka nina ngoba angifuni nibe nesithombe sami ngilwa. Indlela engimthanda ngayo. Kodwa kuyangifanela futhi ukuba umholi. Ngikwazi ukubona mase ziyetsheni ngikhalini. Empendulweni yombuzo wakho-ke mlamo wami ngijabule kakhulu kodwa ngingakancami kulokhu kwesudukesi. Ngisenawo umuzwa othi mhlawumbe ngikusho lokhu ngoba vele wonke umuntu akakwazi ukuyibamba ujaha ukuthi lolu yasuku lwesudukesi lushaye
sikaningi sigijimela izinto ezinhle sengiyalibona nje lolu suku sesisikisile silungela ukuthi sibe khona ngesuku lesudukesi kwenziwe isudukesi emveni nje kwesudukesi sibone nje emveni kwalapho ukuthi ngathi siye saphuthuma mina ngilapho kulo ndawana ukuthi nami ngiyalibona usuku labakwethu befika kwaShezi belethe izinto zikaMama bemshiya esengowakwethu nasemicimbini nazo beyihambela evela kucaca ukuthi khona la sehlonipha khona uhlonipha kithi kwaDotisane lapha emzini omkhulu ophansi kwentaba nami ngiyalibona nginanesithombe ngisho sabazali benu bejabula ukuthi ingane ikhethe kahle nginanesithombe ngisho sesithunzi asakhela umuzi wakini ngakho konke lokho kusanda kwenzeka kuhle nakumina kodwa nginento ethi kungenzeke yini isikhathi sisheshe siyakuphaka lokudla akakavuthwa isencane ingane lokhu ngikwenza ngoba ngiyamthanda nginovalo lokuthi sizosheshe simenzise izinto kanti ezabantu abadala kodwa-ke ngivumeleni ngithole nakwabanye abazokwazi ukuthi basibeke esithombeni nikhona nje ningahambile mhlampe basichazele ngesingabo banamuphi umuzwa abafisa ukwedlulisa kulokhu sawubona Zemzem sanibona njani siyaphila ninjani amavundla mfo siyabonga sibala ukuthi usizwe sibonge nakodadewethu abangenile bakhuluma ngihlale nje udabeni thiwa lixhoshwa libhekile udadewethu ngempela sibaningi sikhulumile naye sikhuza lo yamhlola wenyosi ongayazi ukuthi inyosi bani yona leyo eyayithunyelwe ubani ifika izotingela amablomu angawazi nokuthi atshalwe ubani ngisho yayibona lento leyo kodwa ekubuzweni wakho wentombi yaphesheya ngifuna uyizwe kahle lento leyo Mavundla masithi kuwena Sibali indlela oyidonse ngayo nesikhathi itiming was wrong it was be off itiming yakho yokulanda leya post leyana uyibuyise futhi kuba ngathi usasempini uyayizwa le hayi ngoba Zemzem lokho kwenza ukuthi kufaneleke ukuthi ngibe umpandlana ngicela ukuqeda ungizwe la ngiyakhona ungicorrect manje wrong angivune sisiwami la uyangizwa ngithi mina indlela ebe ibukeka ngayo itiming yokuyilanda leya bese kungathi into ayixolisele kuwena ayamukelekanga therefore nawe usuya retaliate uyayizwa le kanti wena mhlawumbe inhloso yakho ubingeyona into yokuthi uya retaliate into yokuthi usaphusha umsebenzi kodwa itiming Vundlas iyona eyenze ukuthi kube ngathi ephutheni mfowethu siyi-country vele-ke ngokutsheleke Mavundla uyimanje ngisho ngabe leyo ntombazane yaphesheya ingafika manje ingabona ugogwayo mfana hayi ngeke ilunge hayi cha ingaqalwa yithi siyi-country before ushudusi efika yena ofika nje sesiqedile ngokwenzani kwayo Zemzem cha sengisho ukuthi mangabe bekuthiwa usebudlelwaneni nayo uyayizwa lento mama yilento esishoyo sisivumelana nawo engekho Zemzem ngithi mina ekhona la yazi Zemzem yini ekhona la ekhona umfana waseGoli ogqoka isudu eyelo nembali ikhona leyo nto inani address leyo nto yomfana waseGoli inani ocinga esingalifonela manje siluthole indaba yaseGoli ikhona ke leyo ngithi mina ikhona enjalo angikakaze mina ngibe namagama engiwakhulumayo ehlisa okadlaba isithunzi mase uzokwenza isibonelo wena ngento engekho uzojustifya into ekhulumeka kambi ngento engekho kube kukho into ekhona kodwa kukhulumekanga kambi sithini la
ngiyehlele ezansi ngithi mina angimvumi ushudusi mfowethu. Cela ungizwa kahle. Ngikhuluma nge-timing, angisho ukuthi usebudlelwaneni 1, angisho ukuthi amagama aphumile akhulumekile maye ezizwa ukuthi akekho right ngaleya video ku-right. Ngithi mina owethu usephutheni, siyalivuma futhi siyaxolisa, sehlele ezansi. Esikushoyo ukuthi siyacela indaba ye-suitcase ingajiki, futhi ngiyabathanda odadewethu ngoba bayibeke kahle ukuthi kuzoba kahle ukuthi wena umcathuzise ngendlela yakho, ngoba uyawuzwa manje siyakhuluma thina sibeka imibono ngendlela esibona ngayo nani, kodwa ekugcineni uthando lwababili mfowethu, uthando olukaMashudula nokavundlasi qha. Manje-ke wena-ke siyacela ukuthi lolo suku lolo malingasuki, malingajiki 1. 2, sicela noma ngabe ingaba incane kangakanani ingane, kodwa thina siyazi ukuthi si-ready ukuya la wena ofuna ukuyibeka khona. Uyezwa ukuthi nje ukuhamba kwayo kusathi ukukekela kancane. Ngakho-ke sicela wena uyibambe ngesandla. Uyezwa njengoba ubeke le thawula la ku-shoulder yakho mfowethu, ngifuna ukuthi umbambe naye umbeke la eduze kwakho, umese ukuthi mama njengoba ukhuluma. Ngiyathanda futhi ukuthi ngoba umthethisa nangendlela obonisa amanye amajongo ukuthi asikho isidingo sokulwa. Uyambonisa umuntu wakho ukuthi mama ngiyithandanga lento. Uyayizwa ukululazile, siyavuma Vundlasi, siyalivuma icala lethu, sehlele ezansi mfowethu, kodwa bese ngizongikhansela cha mfowethu, asikukhanseli, asikubonisi mfowethu. Into ekhona iyodwa nje Vundlasi, engifisa ukuthi uyazi futhi uhlezi uyazi ukuthi siyakuthemba thina ngoMashudula, naye siyamthemba ngawe, siyamthemba. Uyayizwa le nto leyo? Akekho nofisayo Nkosi yami, sekulate mntama, akekho noyedwa ophesheya ophakathi okuphi angathali, akekho noyedwa oyongena i-country nje. Ungabona umhlolo, yabona lento oyoyibona ngiyi-29 zikaMeyi into encane shema, umdlalo lo. Asidlali lamavundla, asidlali ukuthi soshaya lesikhathi singalele, siney'ngane, sinabayeni, sesidlala kwenu phela thina, sesidlala kwaMashudula nakwaVundlasi, sesidlala kulo muzi thina ngoba sithanda lolu thando lwenu, and futhi masisho ukuthi sibone ini ngawe, angithi awufuni ukuthi sitshele sugarcoat izinto ukuthi hayi yazi la, sikhuluma nje njengoba kunjalo. Nathi siyacela mfowethu ukuthi lekho esikucelayo kuwena sicela ukwamukela, sicela kwenziwe. Ngiyabonga. Kulungile mlaba, ngiyabonga yezwa. Ngiyakubonga mina. Uyamxolela udadewethu? Hayi akunankinga. Ngokuphakamisa umoya. Udade ngamxolele engakazali. Nkosi yami. Ngamthanda nothuli lwakhe. Awu Jesu. Lokhu ngikwenza ngoba nami nginothuli, ngadaleka kabi, ngadaleka ngabunjwa ngalo uthuli. Ngilindela ukuthi nami mhla ngiba namaphutha angixolele. Ingakho ngethuka uma engangixoleli, kodwa ngikuzwile Nkosazane, ngiyakuzwa ke ngisho njalo. Yobe. Ngiyabonga kakhulu mama yezwa. Bonga mina. Ndana kwethu. Mapoloko. Fuze. Sanibona. Hawu siyakubingelela mama, siyathobeka ukukubona, siyajabula nokuba khona kwakho. Nansi ivideo yango-2021 yomdlalo isiqhatha nevideo yangempela ya last week. Sanibona bebalamba kaMuvundla. Sawubona. Njani mapho? Nkosi yami bantu, angidlulise nje ukunihlonipha abantwana bomfazi. Yabo njengoba kuyinini naqoma.
hayi nini naqoma kuzofanele futhi nenze isiqiniseko sokuthi leli suitcase liyeza ngoba inina enayiphetha lembeke makunihlulile lokho namhlanje nisenjeni I'll tell you why ishoot kwase kuba mnyama phela ilanga belingakashoni lana nithi ngikhanyise manje manini kanje Nibahleke kodwa ngiyafisa ukunitshela nibahle noma singazi. Asibhekele kukhanye nako. Ayiniyabona ilanga belingakashoni akusenani. Ngithi webalama bakamwelasi. Nibahle makhosazana nikhuluma kahle futhi siyanthanda. Kodwa le nhlonipho yenu negade inganiphaphalazizi ngoba sinijongile. Anginayizwa le sinijongile. Ngithi ngikhuluma nje ngingedwa ngiyimele. Nginibonisa nginiyala ngithanda. Yabona njengoba naqoma nje. Bese nifike la ngesizotha nithi hayi umntwana mncane, umntwana ogibela indiza wayegoli. Nithi hayi umntwana mncane. Alizi isukezi wena bese Mwelase umyali kahle umntwana. Ngithi ibambeni lapho. Ibambeni nje lapha impela ningadiliki lapho. Isukezi lizoza lize namapampasi lethe liphatha ubisi liphathe yonke lento enishoyo ukuthi mncane lo mntwana abamqabule egoli. Igcineni lenkulumo isebenze kahle ngiyanitshela ukuthi ngikusho ngani lokho. He should have been looking forward to this for a very long time. Washo wathi uzobeshayela umthetho yena ngo2025. Wayethe ngo2024 wahlehlisa. Ushuthi wabona igeme eziningi kulonyaka. So ngafika ngamshekhisela mina. Wafika ke nawe ngoba no fast forward. Kulungile. Le ndaba yakhe yokuthi ashayela umthetho uyayifuna, uyayithanda, imfanele. Nani futhi niyayibona. Angithi usegibelwe indiza kuye egoli. Akupheli lapho bayamqabula lapha. Bamthengela amaflawa. Nina manifika la namhlanje. Nithi hayi mncane, hayi siqolisile, hayi senze ini. Nina anibambile ngokuqina nina. Anikwazi ukuqoma bese nimi la nithi mncane. Cha thanini wrong. Ushoni lo. Nithi wrong. Ningathi mncane. Akwamncane thina socula iculo sethu semncane lo mntwana sicula. Aningathi kodwa mncane. Memncane soboshwa. Yey, webalama. Siyayithanda inhlonipho yenu. Kodwa ukuthi nifike la nizoqhathanisa ama-orange nama-apula. Nithi kwavela ntombazane yaphesheya uMavundla wenzani wakwayibona uMavundla leyo ntombazane. Sekusambona kodwa thina uZulu Snake. Uyayibona lento le. Amase nje lezi indaba sithatha sibeka ngempela esigcawini kanje. Kuthiwe ubani oyisichunze la. Ngathi intombazane engaziwa le ekhuluma isingisi ayaziwa. Kodwa uZulu Snake uyaziwa. So amabala enu awamusa ukwenza lento ayenzayo. Sifuna amabaleni abe mahle. Siyanthanda thina. Manje senithatha le nkulumo enibeke kahle. Naqoma. Seniyenza ukuthi hayi seseyigoqa manje siyongena ekhoneni lamntolo. Ikhona lamntolo la. Uyazi ukuthi baningi kanjani abantwana abangayazi le ndaba ye-suitcase that we supposed to go to. And fanele bayibone bayi-witness le ndaba bayazi. Cha. Khuzani le nganyakini. Ikhuzeni. Mina ngiyezi ukukhuza. Mina ngizukuyikhuza ngizayishaya. Manje ngcono ngime la ikude. Ngime la ikude. Ngoba noma yebo Ngiyafuna mola. ukuchecka kuwe tate. Ngiyafuna ukuchecka kuwe Mangcobo. Ngiyabuza mhlawumbe ngoba mina nawe siyavumelana.
ngifuna ukucheck ukuthi akukho yini thina ngakulethu uhlangothi esingakwenza nesingabasiza ngakho odadewabo abadala bakantombazana. Ngike ngaphambana mina naye ngambuza nje ukuthi ungakanani ubhuti wakho omdala. Wathi kimi una 38. Ngathi mina awu uyangelama. Iyona ndlela yini naye nikhulume kanjena naye uma ningazwene nibizana kanjena na ngoba kwesisikhathi izinto kuyenzeka zonakala endini. Uthola ukuthi mhlawumbe futhi vele endini ngeke isalungiseka. Uke wakhuluma kahle lapha umlamo wami wathi siyadingeka nathi singabakwamavundla ukuzozipendela owethu ngombala wakithi ngoba mhlawumbe iwona mbala waziyo lo okashezi. Awukho mhlawumbe futhi nathi lo mbala esida kabe wona akawazi. Manje uma uthi wena uzomala omkhona akusekhona yini ukumlahla uma ngabe sesingasamhlangabezi thina ngokumtshela lokho esifunayo. Okokuqala lokho. Okwesibili asikho isikole thina esike samfaka kusona samtshela ukuthi silindeleni kuyena njengoba sesiqhamuka sesimbeka amabala sibe singakaze vele simfundise lutho sesimfailisa i-test already. Uright wena ngokuthi uthi ungakakwethu bese umlahla kanjalo futhi nakhona uqhamusa umshaya. From a distance, I'll tell you right now for free. Yey, akekho umuntu ohlakaniphe njengalo muntu wakho wevundla. Akekho umuntu onobuhlakani nobuchule nesisoka njengalo muntu wakho. Konke lokwakwenzile akakwenzanga ngakubona. Ukwenze nje kwazi kahle ukuthi wenzani, uyalazi ibhathini afuna ukulipressa. Mina ngifuna ukumkhuza ukuthi awapress walamabhathini amapressa ikuseni kanje. Usheshe walipress. Ulipresse wrong le bhathini la. Akuhlehlwa kodwa ningalenzi iphutha lokuthi nicashe ngesithupha lokuthi hayi nayo umavundla wrong. Hayi lo mntwana mncane. Lo mntwana akamncane. Lo mntwana ukhulile undlula nonke njengoba nime lapha e-studio nje. Lo mntwana neyedwa. Into yokuthi ke nimkhulumele la ikahle phela it's your position. Kodwa indaba yenu nje mayifike ezicawini ayikwazi ukuthi niwine leyo ndaba le ngeniwine. Kodwa kufanele nigcine nifele kulo lelo side nife kulo. Kodwa iside lokufa akamncane akaphumela obala aqolise avele la aqolise athi uonile athi ngeke iziphinde yenzeke lento kaZulu Snake. Finish and clear and then we go forward. Mangcobo uma ngabe abakwashezi bekufuneke befike la bezomlahla ngecala umashezi nabakwethu befika la bezomlahla ngecala umashezi ibaphi kanti abazothi mabengena la bezama ukuthi understandisa ukuthi bekusuka lokho kwenzeka abamlahli ngecala lapho soze bamlahli ngecala. Mama ngithi mina ngesingawe uthi bekufuneke befike la banga unconditional and unreservedly so bafike bemlahle ngecala baxolise baze bashone phansi. Ngiyavumelana nawe. Mase kuba ubani ozofika azama ukungi-understandisa mina ukuthi cha kodwa ke nawe mavundla la nala uma ngabe kuukuthi kanti nabakwethu bazofika befike nabo bagxile la ugxile khona abakwabo asimba umgodi sonke siyamlahla manje. Cha Vundla njengoba ngishilo nje mangiqala ngathi nje ngimele nje ngime ngento nje ngithe qi angilahli umuntu mina ngimele iqiniso mina angimile nawe angimile naye nina nobabili nginithanda ngothando lwakalafu angimile nani ngeke ngicheme nani manibhede niyabhede nonke abalama ngiyayithanda indlela benza ngayo nanombani uyabadinga odade abanje kodwa futhi bayamdinga kunjengami uzofika abatshela ukuthi bayambuluza and mabembuluza kufanele bamtshele nodade ngale ekhoneni ukuthi lalela ke inkosazana awusemncane ke wena kusho bona ngibamqomela bamtshela ukuthi awusemncane lento yakho ukuthi ubhukhe ithikithi uhambe ubuye lapho ulwe nendoda ekhande i-lip sync kuyaliwa kuliwela i-lip sync
kulwela ngomuntu oqatshulwe ngokhisiwa kalafu kuthiwe kune lip sync. Hey nayo ke inkulumo engimekuyo ngithi kodwa ke ngiyamthanda akalahlwa umuntu wakho Mavundla akalahlwa asimncwabi. Yabona nje senenze kahle kanjena mfaka ingubo ezimhlophe nama lapha sanibona sanithandazela sakikiza sancoma sathi kuhle awuzukusuka ke manje ukuthatha isichunze usibeke lapha ngoba inhliziyo yakhe ibhlungu ukuthi kunoZulu snack okuthiwa uphuzimo fire legoli. Hey azange zodlala lento yini isulu kezilelo zolihambisa bayamncengela bathi hayi mncane faka amaphampasi esukesini ulihambisa ubese ufika ufaka iyalo zakho lezo abathi ngathi zilindiwe ufika ufaka iyalo lezo nayo vele ulindile imithetho ukushayela umthetho uyakudinga uye wathi ukuthinta emafutheni manje ukuthi ayize leyo mthetho leyo ukuthi uthi wena akuze kuba ngazathi sesenza fast akukho fast ningakabhali ningakashadi akusi fast konke kusahamba ngomumo hambisa isukesi ufike ushaya amagama aqondile ufake lento engishilo lapha esukesini ukuthi nethwa mncane akafaki nabukeni ibonakala lento yakhe ukuthi lokuthiwa mncane akamncane la mntwana buza mina akamncane la mntwana akamncane ngeminyaka mncane ngomnyaka umntwana ngiyakwazi lo akamncane la uyabona lami khandele times 2 lapha kubuye so mangabe fika la aqashe bona njengoba eqashile kumanje eqashe ngosisi bakhabane qashe ungafunga ukuthi uJesu umuntu obhalelwa incwadi into amadoda for uJohn uLuke uMark uMateyu na bamile la bazokhuluma indaba ukuthi hayi dadewethu ayikeze udadewethu right wena Mavundla wrong thina si right abasho kanje basho kahle phela bambethe izigubu esihle senhlonipho mina ngidubula lenhlonipho ngibeke eceleni uphumzulu usineke lapha ngemva kwayo bese kusala uthando ke wesi suphendile yebo nkosazana bengicela ukuza la ngana kwethu dadewethu njengoba usho ukuthi yena wonile siyamvumela uxolisile kodwa washo futhi wathi alibona iphutha lakhe kodwa wena ngendlela usubeka ngakhona uchaza sengathi khona namagama ayiziswana khona mhlawumbe la ubheke ngakhona esingaku understand thina manje hayi lutho phelele nje lonke la ukushiyela kunjengoba ngisho makhona okuyokusolayo kubekela sikuscrutinize lokho kusolayo nasaqondi ngempela vele la ukhona vele abantu abangathandi kulento yapha angifune naqondwa nje nkosazana yebona lokuqonda engikuqondile kunele kimi wena lokho ukubonayo ayisungakuthatha ke ukuse kumili nkosazana ayinele kona la kugobe khona ulungile ngidala mhlawumbe ake ngibonge yabona uma ungibona ukuthi ngidala kuhamba ngako ke la angibonge fuze amagalelo akho ngiyahlonipha kakhulu ngumuntu kophinda akulandele nezinkulumo zakho ingakho nje mangubona ohleni lwabakhona lapha ngafisa ukuthi ngifake ngikuzwile nkosazana yabo kakhulu vele nami sengijaha ukuthi ngithi ukulumana indlebe ngibekana umlomo nowa kwethu ngaphambi kuba ngilale kodwa nje ngibonge kakhulu wena wasemaqadini sengivalelisa le Vundlas ngisacela ubalalele bona labantwana mangabe bethi muso ukuhlehlisa indaba yesuketi bese uyazi ngesikhathi ni ngabona amantombazanyana amahla amancane ayelapha eCarrisfontein ungibalele nje wona ngifuna nje ukuthi mase nihambisa isuketi bese ngiwathengela izidlo eziyale ngabona ngazathi waphakela kahle ungitshele abantwana bazodla angifuna abantwana amantombazana alambile uzahlangana noheshane lapha endleleni babaphe iKentucky yabebulile utshele mina nje ngenzela abantwana masese isukezi ukuthi liye namantombazana aculayo
angalambile. That would be on me. Oh, nango mnikazi wendaba asathi ukuthe othi ngihambe ngiyonithinta ku WhatsApp. Ngiyabonga kakhulu Mangcobela. Ngiyabonga kakhulu mntakwethu. Kukhulunywa kanjani akasemoto mntakwethu lapha. Hayi kulungile ngizokukhipha Mangcobela. Uzokhipha mina. Ngifuna ukuvalelisa nina bakwethu. Angazi akhona amagama okugcina Madlamini Magcwensa Zalo bese nami ngivalelisa umuntu wasemzini. Okay, athi ngizoqeda. Sijabule kakhulu Sibari ukukhuluma nawe. Kuningi sikutholile nesikufundile. Kuyona yonke nje lenkulumo yonke esithe sabanayo nje. Nanokuthi ke Sibari engifuna ukucacisa. Wawungeke umashudula umqomise ukube wayengeyona intombazane ehloniphayo. Kuzona zonke izinqumo ozoyithatha zokuhlehla kwisiteshi ngifuna ukuthi ukukhumbule lokho ukuthi ngiyazi ukuthi kukhona konke inhlonipho yakhe owayithanda kuyena nje eqaleni. Okuwukuthi Sibali ngiyafisa ukuthi ngempela uyithole indawo yokuthi usixolele ekuthenini uxolele thina nezenzo zakhe azenzile ngoba uyamazi ukuthi intombazane uhloniphayo futhi enezinkulumo ehlezi zakha ngalendlela. Ngoba ngisho ukuthi ongenze ukuthi intombazane ibe excited yangabi sabona noma seyona uyabona yona itshela ukuthi isadlala kanti ingane isiyona isikhohliwe ngempela ukuthi asenze content la. Mina ngempela egcineni kwakho konke ngiqonile futhi inhlonipho emele ngihambise phambili. Siyacela nje ukuthi ke isukesi lingahleli. Siyacela ngoba eke wachaza noyenza ukuthi bekuseyiphutha lokuqala leli futhi elincane. Angingabi lezi zinto ezikanje ezingenza ukuthi mhlawumbe isuku lesuku esigcine lingasafuthi. Ziningi izinto Sibale isazokwenzeka. Uyabona? Eyizodinga ngempela ukuthi okusho ukuthi sikwazi ukuhlala phekwazi sikhuluma. Ngoba shuthi mase zenzeka kusazokwenzeka into ezinkulu kunalezi. Naye futhi asingeke sikuthokozele ukuthi mhlambe mazenziwe nguwe simbone sebuya esethi yena akasafuni ngoba nakho kunezinto ezithile nezithile. Nami ngicela ukuvalelisa. Ngiphinde ngibonge Sibali ukuthi usibizile. Ngiphinde futhi ngicacise sengihamba ukuthi asimvuna udadewethu. Amaphutha akhe siyawabona, simyalile sakhuluma naye. Kepha engikujabulelayo nje mina Sibali ukuthi kukho konke usame naye udadewethu. Noma kukhona le ndawana yokuthi akakuphathile kahle kodwa inhlonipho yakho ayipheli kuye, usamhlonipha. Ngoba bengishiyo nasekuqaleni ukuthi kungenzeka thina ukuthi sitshela ukuthi simfundisa okuyikho kanti cha asikakafiki kuleli zinga enilifunayo nina kaMwelasi. Zikhandele Sibali udadewethu, akekho umuntu owakha yedwa. Ukube wawuzokwazi ukwakha wedwa wawungeke uzumthatha udadewethu, wawuzozihlalela wedwa. Umthathe ngoba umthanda futhi uyimisela ukwakha naye. Makhe-ke nasemaphutheni akhe akekho umuntu ongenaphutha, sonke sinamaphutha. Makhe emaphutheni akhe. Siyabonga. Yakoza Maranda ngiyacacwanza za Hayi engakuthi nje. Siyacela ukuvalelisa siyabonga ukuba nawe Sibali. Cela nje uthi ukwamukela uxolo lokuthi sanixosela usizo. Mina ngicela ukubona udadewethu. Okay mama. Awumuhle sisi. Awumuhle. Hayi. Awumuhle udadewethu. Ngiyabonga. Sisele mini ngathi usidubile. yebo Sibali. ngifuna
ngiyabonga-ke niyezwe nonke ngokuthi nibe khona empilweni yakhe. Umuntu uwumuntu ngabantu. Nami nginabafowethu engiyibona. Nginesiqiniseko futhi sokuthi angisongo kuphela bekade ngifuna ukuzwa, kodwa benisaqhubeka nokungihlobisela le mbali yamenhle kanje. Ngiyabonga kakhulu nje ngakho konke enikwenzile. Ngizolokhu ngikhona kodwa-ke ningathuki futhi ngixolisa nokunibeka nje ey'gcabeni zamacala ngokungazi ukuthi mhlawumbe sisemacaleni la. Ngiyabonga nje, ngiyathobeka kakhulu. Siyabonga. Bonga thina. Ngiyafuna ukuqabula. Ngiyafuna nami ukuthi kancane ngithi ukuqabula. Yini. Siyabonga. Okay, tshebo. Mntakwethu. Ngibona ukuthi Unjani mama? ngiyaphila njani. Okay, kwangathi ukwatile. Ngikwatanga. Right. Iyakutreyina yini le nto? Ngey'nkundla zamacala. Ngiyaxolisa, yazi? Ngilona uhlobo lomuntu wamacala mina. Angiwathandi. Ngithanda sihlale sihleka nje. Sengikukhumbule ungixoxela amashaya ami, ngiqhuba imbuzi ngize esangweni, ngixoshe iy'ngane, uy'tshela ukuthi hambani nangibaweni manje sefike. Mayazi, ngicela ukungidlulisa okuthile. Awuphinde mama? Ngicela ukungidlulisa okuthile. Ucela ukudlulisa? Okuthile. Ya gogo. Ngizizwa ngiyisiphoqi. Ngizizwa nje ngiyowesifazane ongayena lo mina ebengitshela ukuthi ngiyena. Okanye ongayena lo olindelwe uwena nomndeni wakho wonkana nalabantu abakholelwa ekuthenini ngowesifazane okhethekile noneyala ezinhle ngomhlahlandlela wabathile. Ngibona ngathi ngivumele inhliziyo nokuhluthuka kwangisusa esiceshini kwayongibeka esihlalweni sakho nakhona usendlini yangasenhle. Ngifisa ukuthi kulokuxolisa kwami kwanamhlanje ube isithunywa sami engizosithuma kini nakubanewenu nje abangithandayo nodadewenu njalo njalo. Ngiphinde futhi ngixolise nje nakubo bonke abakubuka babone ubhuti omdala oqotho, nami abangibuka babone usisi oqotho. Ngiyezwa uma besho bethi uMashudu lamdala njalo njalo. Akekho umuntu owake wamdala esimweni esisha empilweni yakhe. Ezimweni zempilo akwenzeki sibe badala kunazo. Ingakho uma owesifazane eshonelwe umyeni kubizwa abantu abake bashonelwa bezomiyala ngoba bazobe bekhuluma ngento abayaziyo. Ngiphinde futhi nodadewethu ngiyazi ukuthi kuwena bengabukeka njengabakwethu noma kwabanye bebukeke njengabakwethu. Kodwa iqiniso lithi asikho isindebende kwabakwabo. Bangithethisile ngizwe. Ngoba besho nabo ukuthi sikhulumile naye mhlawumbe usidubile. Bakhulumile nami kakhulu futhi. Ngiyaphinda ngiyanxusa futhi ngiyazi ukuthi kule ndlela esiqoma ukuyithatha mina nawe kunabesilisa ababona ngibafanele kangcono kunawe. Kanjalo nabesifazane ababona wena ubafanele kangcono kwendlula mina. Vele ayikho into ezokwakhiwa umuntu ovela angayifuni lento yethu. Ngifuna noma siyithathe iyalo ngitholile eziningi.
ngifuna noma siyithatha bese uphinde uyalibuka uhlangothi lomuntu. Ngiyaye ngithi mina Vundla ngiyamthanda umuntu ongisola eseke wangincoma kokuhle engikwenzile. Okwenza kube lula kimi ukubona iphutha engilenzayo ngaleso sikhathi. Ngoba yikhona iy'ncumo ezake zasuka kuye ibheke ngamina. Ukhuzeka kalula uthi kushuthi mase kusho yena lento engiyenzayo ngampela i-wrong. Ngoba kokuhle uyakubona. Namanje ngiyazotha ngiyazehlisa phambi kwakho. Kulokho kuhle wakubona kimi. Vele ngisazoqhuzuka ngishelele nguwe. Eze nawe usazoqhuzuka ushelele. Uma ukhumbula ihlaya lethu lokuthi kodwa uyongibambani kaDlaba uma ngiqhuba imbuzi. Ngathi mina yebo uyobe usawumyeni wami lakhona. Ngiyayithoba nje. Ngifisa uphinde ungithumelele le ncwadi engikubhalela yona. Ungixolisele kwabakwenu. Kusekusha hleze nami ngiyayikhohlwa ukuthi angisayibizi ngami kuphela. Noma ngisayena loya mashudula leya. Ngiyayikhohlwa kusha. Kodwa njalo masiphambana ngifisa ngingafiki la khona sithathe iy'nqumo zokuthi sizujuqu. Ingihlosule lentokazi. Angikhathali noma iyaphesheya uyakwazi ukuzazi kwami. Wena ungiqonda kangcono Vundla. Ngiyazazi. Ngiyayigqaja ngomnini. Angifuni futhi ukuyibona ngiphansi ngoba kwamina ngiyibeka phezulu. Kungekhona ukuyibeka phezulu kokuyiphakamisa kodwa angifuni ukuyibona ngihamba phansi. Ngithe uma ngibona owesifazane omfakile angangabuka ukuthi wakephi wala noma waphesheya. Kwafika kuma ukuthi kungenzeka ukuthi usungingatanisa nalowo wesifazane. Noma uzama ukungivezela ukuthi wena ilo. Ekubeni nami nginamaphutha amaningi ngempilo wakho. Ngalowo mali ngithole. Ngiyakuthandela. Ngakuthanda kakhulu. Ngithanda noma unjani. Uvele ube muhle kakhulu uma uhlala lapho. Siyakufanele leso sicepho ohleli kusona. Singenza ngazi ukuthi ngingenhla kwakho. Ngiyakuthanda futhi ukuba ngenhla kwakho. Futhi ngiyakufuna ukuba ngenhla kwakho. Angithanda ukuba ngezathi. Ngiyajabula futhi uma ungiphakamisela khona ngenhla. Ungangenzi ngizizwe sengazi ukuthi ngisendaweni e-wrong uma ngingenhla kwakho. Ungangenzi futhi ngifisa ukuxolisa uma kukhona okuthile engingakuboni kahle ngoba ngisuke nje mina ngithi wena u-wrong kungekhona ukuthi ngoba u-wrong. Ngisuke mina ngikubukanise nabantu. Emva kwazo zonke izinto ezinhle esizenzile lapha phambi kwabantu bese kuphinde kujika mina futhi ngizofuna ukuvezela abantu amaphutha akho ngoba ngazi ukuthi khona into engiyizuzayo ngokukugxeka. Ngiyajabula futhi uma kuwukuthi uyakubona lokho engisuke ngikusho. Engingakufisi ukukubona kwenzeka ukuthi uzilibale uzikhohle ukuthi ubani ngoba wenzela ukujabulisa mina. Angifisi ukuthi ushintshele ukuthi ngoba mina ngithi yiba kanje. Ngoba baningi abantu abagcine bezilahlekela la ngaphandle ngoba umuntu efuna ukujabulisa umfana. Azagcine seyikhohliwe yena ukuthi uthandani, udlala kanjani uma edlala nabangani bakhe nani. Angizange ukuzokushintsha mina. Ngakuthanda nje uyilo oyena. Ngisazoqhubeka futhi ngikuthanda uyena. Angithi shintsha mina. Kodwa ngithi nje mhlampe ngalesi sikhathi uwena udlala nalabo abantu odlala nabo. Ungicabange nami kancane.
uqhubeke ube uwena udlale negenge yakho nje umuntu wabantu bakuthanda futhi abantu nami ngiyakuthanda khona abakuthanda ukwendlula mina kodwa kuwukuthi ngoba wena uthanda mina yabo so angithi mina shintsha ngoba uma usuyilento ethandwa yimina futhi eshiwo yimina uzogcina ungasazazi noma isiketi osigqokile ngiyasithanda noma angisithandi ngizosigqokela mina iduku olufake ekhanda wenzela mina inkulumo oyikhulumayo uzikhulumela mina angifuni mina ukuthandana nami ngifuna ukuthandana nawe so ungazizwa uphoqekile mhlawumbe ukuthi shintsha angifuni ukukholwa ukuthi ngiyile ndoda econtrolanayo efuna ukuthi izinto zenze ngendlela yazo kodwa nje engikucela mina kukodwa kuphela ukuthi ungangikhohlwa ukuthi ngiyayithanda mina kakhulu ngayihlonipha mina anginazi izitha mina ngoba ngiyabathanda abantu ngiyabahlonipha futhi abantu ngiyayithanda nami angiyithuki mina sengizemukele futhi mina nezici zami nawe futhi ngibemukela nazo izici zakho uma ngabe sithola isikhathi sokudlala udlale ngiyajabula uma sidlala sidlala kodwa sihloniphane futhi khona ihlaya lithi lentembi le kube khona ihlaya elithi lentenhle le uthanda liphi kulawo omabili omabili amahlaya yezo no-2 amahlaya and kulula ukuthi sonke sithi ubedlala kodwa ubusangalikhetha naleli linye elipositive ihlaya kuneli-negative kuyihlaya kunjalo ubusangangibiza ngezinto ezinhle noma ngazi mina angizona iqamba manga uthi ngifana no-Trevor no Wena ngithi thani ngithi thani ungifanise nje ngizobe ngazi mina ukuthi uyadlala yabo ngithi ngicela ukuthi hayi phuma-ke lapho ngicela ukuthi phela ngifuna ungenza inyoni angiyona inyoni ngithini wena ngane njalo kufanele ukhumbule umdala kunawe kodwa ngisiqedile angifuni isilo sizoba sede la yabo ngifuna ukukutshela izwe libuka izwe lazi abanye be-screen saver nabe-screenshot beyoziveza sikhala la e-South Africa ngoba phela bajabulela lokho ukuthi thina siyakhala la kodwa ngifuna ukutshela izwe libuka ukuthi ngisazokuvikela mina yazi ngizokuvikela noma bengalanda ini yakho e-wrong ngiyafisa nawe wenza okufanayo mama ethembisa unenhlanhla bale ukutshela mina ukuthi unenhlanhla wena uthola umfana okuthandayo utshelwa yimina uthola umfana ongajwayelekile umfana ozoma nawe nje wena ngani uthole umfana ozothi noma useshaya kakhulu aphinde akudefende futhi umfana ozokubheka nje uthola umfana ozokuvikela umfana ozokususa amabala izibhadu amambi akubeka amabala amahle ngoba kuningi okuhle umuhle noma usukhanya
So ngiyabonga-ke kodwa angidlule lento angifuni lento lena ngizolo ngibona abafana la abanye la manje ukuthi ngazi ukuthi ngiyinyoni asidlule manje ngoba ngizoyithola sengithenda la ko-ladies house ngazi ukuthi ngiyona inyoni nje Yafuna ngikuxelela indaba. gogo Ngiyayibona sengixoxela ingane ukuthi ngijahile iy'ngane wena wena uyijahile iy'ngane sibanga lokho nodani sibanga ukuthi iy'ngane angakafiki ukuthi kwenzeke indawo ey'ngane esibange lokho. Ngisho iy'ngane zabafweni nodadewethu. oh okay yeah Ngiyayibona sengiyixoxela. Iy'ngane zabafweni zithi sicela sitshele ngomkhulu kwezakalani ukuthi ngangiyengixolisa kubabweni ngingafuni ukungixolisa. Kodwa yayithi mayiphethe inkulumo esengixolile. Ngiyitshela iy'ngane faka ukuthi akusho ukuthi kuphela uthando. Ngiyitshela iy'ngane ukuthi amanye amaphutha esiwenzayo asenza singaphinde singene emaphutheni afanayo ngokulandelana. yani uyitshele ingane ukuthi wayengithanda ubaba wena Uthi noma ngabe uyobe ususesithenjini ngaleso sikhathi mntanami kodwa nje ingane uyitshele ukuthi ubaba wena wayengithanda namanje futhi njengoba ngisesithenjini nje ngiyazi ukuthi usangithanda futhi wayishilo ukuthi uyongifika emama ngiyanokuba. Asivale ngiyabonga kakhulu ngiyabonga makuwukuthi khona la engikuthuke khona ngiyaxolisa ngentombazane yaphesheya yaphesheya gogo intombazane angiyazi igama layo angazi nje ukuthi uba igama layo ngiyaxolisa ngayo makuwukuthi wena uyiqhathanise nayo wazizwa ungaselutho ayikho into engiyoyenza mina engiyobe ngihlose ngayo ukuthi ngixabana nawe noma bengishilo ngeke mina ngize ngigibele wena ngoba ngiyakuthanda nanoma ungasakuthandi futhi mina ngiyokuhlonipha nje noma ungakholwa into eyokuyenzeka kodwa ngisho kungenzeka-ke sigcine singasathandani ngiyokuhlonipha ngikuhloniphele owake waba yikho kimi ngesikhathi okwakufanele ukuthi ube yikho angeke liphume kimi igama elibi ngawe nanoma ngabe kuthiwa sowumubi okwangempela angeke nanoma kuthiwa ngabe sengikubuka ngeso elibi angeke ngivumele abanye abantu bakubuke ngalelo liso engobe mina ngikubuka ngalo ngoba nginakho ukuthi kuningi okuhle oyikhona ukunobuthakathaka ongaba nabo ngiyakuthanda-ke kakhulu isibonelo esihle emantombazaneni amaningi ngalokhu nje kukodwa baningi engifisa ngazi ukuthi ngabe bafana nawe abakwaziyo ukuthi bethi befila benawo umuzwa wokuthi bagiliwe noma barongiwe ngoba unakho ukuzwa manje nje uyakholwa ukuthi wena mina ngikwenze wrong kodwa still uyakwazi ukubuya uzoxolisa ngoba angifuni ungikhumule phela mina angifuni ungikhumule phambi kwabantu ngikhumule mina phambi kwabantu ngithi uyazi uzongikhumula Angazi. ngicanga ba ubone emehlweni yazi No, angazi. ngibone emehlweni abanye-ke bakuvezile ukuthi mhlawumbe sesibanga khona ukuthi bonana kanjeni Banamanga. abanye bathi khona bathi anginyonyo phela ngiyazi nje ukuthi ukuphi mina angivele kancane noma ngiwushaye ngehaki nje webhemu ngishaye ngehaki bengincike nje lapho esifubeni kodwa kawukhuluma iqiniso nawe usujahile usuku nesikesi Kancane. uyangifuna Ngifuna ngifuna ingubo. Angithi manje mina into eyenzakalayo. Ngithalebele ngigqoke ingubo ngingazi noma zingifanele ukuthi ngiyigqoke yabo. hayi izobe zikufanele angithi eza la uthanda khona
ngisho ukuthi lezi zama ngazi noma yisangifanele nokuyigqoka sengiyigqoke ezingithi eminyango ngiyoshintsha ayi zakufanela nazo khona la ngubuka ana lapho khona amaphilifa kamuva nje ngomhla ka-10 August zobe ngine birthday ngiyakumema wena nabakwenu kunenkomo nje ngizobe ngiyiwisele nje wena mntakwethu inkomo yakho nami ngithenga inkomo ngolungile nami ngithenga inkomo ezohlatshwa ngebirthday yami yabona ngithenga inkomo yabo ukuthi ngebirthday yami kube khona inkomo ezohlatshwa yabo mntakwethu inkomo yabona so mntakwethu ngiyakumema-ke ngomhla 10 lapha ekhaya kwatotisane uthi angomkhonzela noma bukhona-ke njengoba ngishilo abantu abafuna ukukubona angazi sokwenza kanjani kodwa ngiyabonga angakazi ukukhipha i-date ye-suitcase ngoba i-suitcase alilethwa yimina ilethwa abakithi ngabo ibona okufuneke basho usuku lokuletha i-suitcase kodwa liyeza lona yazo yebo qhubeke nokungithanda bayayithanda abantu iy'nkulumo zakho abanye ngibabonile sebekubopha nangazo ngaphezu kwazo zonke izinto ongazesaba ulesabe izwi owalikhulumayo uzilalele njalo uma ukhuluma ngoba izenzo kakhulu izona ey'khulumayo manje uma zingake ziphikise owakukhulumayo ukwethemba kuyaphela ngoba-ke mina ngiyakuthanda ngifuna ukuthi ungalingiseli muntu usho lokho okusenhlizweni yakho qhubeke nokuyala amantombazane amancane asakhulayo abanye ukhulume nabo uthi obhala kahle sikhuluma esikwaziyo sifakaze sikubonileyo nawe ngikufisela ukuthi ukhuluma okwaziyo lokhu nje ubufakazi bakho kusasa uma umenywa noma ikuphi la uyokhuluma khona ukuthi kudlulwa kanjani ezimeni ezinjena ngiyakuthanda kakhulu-ke ungasabi yazi angifuni wesabe mina ngicela ungasabi ungathi uma usukhuluma lapha hamba uyophapha ngoba uhlala uphapha nje nabangani bakho la social media hamba uyophapha usayingane wena uyojabula nje namantombazane amanye ube wena as long as lokho kwenza kwakho ku-innocent kumsulwa kumnene alikho nje iphutha kulokho angifuni mina uzizwe sengazi ukuthi sewuboshiwe-ke manje ngoba phela wathanda indoda kufuneka uyivikele wena uzoyazi into ewukungangivikeli uzoyibona futhi angidingi ngisho ukuthi uzotshelwa abantu ma uke waqala nje wakungabaza ukuthi kuyamvikela lokhu ubhebike yimina kuyamvikela lokhu ukhehla yimjalo futhi lowo mawuke wayingabaza nje leyo ndawana kusese kukhona ukugcophoke kuleyo nto ey'ntweni zonke-ke futhi ezinye ungangifebeli ey'ntweni zonke nje ongazenza-ke madla ungangifebeli mina yebo uyavala-ke mntakwethu ngicela ukuxoxela cha kucela ngiyahamba namakhosikazi mhla ka-23 angazi noma umoya sesakhumbula 23 ba May konje niyaphi Binifa on flick hayi labantu labakhokhile labantu Izinkulumo lezi zisuswe ukubonakala kukaMashudula esesentini kanye noZulu Snake eze emqabula emubha nezimvali.